Hey!
Okay, igama lami ngumfihlenhle wakaMthethwa and osingabo mamncane bami. Sazana kanjalo. We share ibond enkulu nje because bawumamncane bami. And that's why ngibe isitromis sakhe esikhulu. So because yeah, siyazana nje. Ngingasho okokuqala nje ukuthi baba isibonele esihle kuthina because badala vele ukunathi and basenzele example nje encomekayo and engingakusho kunye ukuthi bafisela inqubekela yaphambili njengoba sekukhona ukuthintekile ukuthi kuze kufike lo suku lanamhlanje impumelelo yabo iqhubeke nje iye phambili kukhanye nje sijabule. Ngasho ngithi akayibambe iqini ayimisele ayazi into eyenziwa umuntu wesifazane, ayazi indlela yomuntu wesifazane kumele ayihambe, engasheshi ukwenza izinto engehambisane nemithetho yasemagcekeni o nemithetho yabazali. Ilokho nje engingakusho kubalulekile. Yeah.
Ikalamba Films.